Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So-ke uPhakela Mthakathi-ke usephendulile ngokwenzekile okutrendayo njengamanje kweSilo uMsizulu kaZwelithini lapho khona erekhodiwe waphinde waphosta iNdlonkulu. Ekuphenduleni kwakhe-ke uphendulile laphayana ku-Facebook wase waphosta-ke ngokuthi uphoxeke kakhulu-ke ngalento ayibonile, bekungamele neze yenzeke, ubona sengazuthi inkosi uMsizulu ayiphephile neze. Nanso-ke iphosti yakhe-ke lapho khona ephendula khona ngalo lonke lolu daba. Ngamazwi akhe-ke uphendule wathi, nami ngiyadumala ngokuvelayo, kodwa-ke engikuqaphela kakhulu ukuthi iNgonyama kayiphephile neze kangakanani. Izindaba zaseNdlonkulu zaziwa yiwona wonke umuntu. Abantu uma besezindlini emakubo bayazikhuluma izinto abangeke bazikhulume esidlangalaleni. Uma-ke sekuhliwe izibi zishanelwa zibeke emumva kwesivalo. Nabaziwa ngokukhonza nokushumayela kakhulu, izingane zabo ziphuza zilale kubo utshwala, kodwa ngeke ubone lokho ngelanga lokukhonza. Kunokuthi sihleke sigxeke, ngibona kungakuhle iNdlonkulu nesihlalo siyikhulekele ngoba ubukhosi buzungezwe ububi. Wase-ke ephetha ngelokuthi-ke kwaze kwalukhuni. Iwona-ke umbono wakhe-ke uPhakela Mthakathi-ke ngalo lonke lolu daba layo-ke inkosi uKing Msizulu kaZwelithini. Asike sithembe ukuthi nayo-ke inkosi nayo izophumela obala, ike iphawule ngalo lolu daba lakhe ukuthi ulixazulula kanjani nokuthi ulipholisa kanjani, ngoba baningi asebesizakele ngayo yonke lento. Asike sithembe ukuthi izokwazi ukuthi ilungiseke, uzokwazi ukuthi akwazi ukuthi akulungise konke lokhu. Kodwa okwamanje siyivala la ividiyo namhlanje, siyibeka onqi. I really hope uzoenjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoyed it, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.